umdavazo during i-pregnancy dokotela into ongamele yenzeke izinto lezi abantu abayishoyo confirm deny I deny that Mthiana. Sex uma umithi is safe unless kukhona i-reason medical ethi you can't have sex. Okay, and ngizofuna ukuthi namhlanje singene kona ukuthi izini izathu ezingenza ukuthi kuthiwe ungalenzi ucansi uyabona, but generally if kuukuthi pregnancy yakho i right nodokotela wakho uyakutshela ukuthi cha pregnancy yakho all is well, you're not at risk, then definitely go all the way. However, kuyashintsha emzimbeni. Omunye umuntu uthola ukuthi uma semithi Mthiana you know khona ongafuni to have ucansi, and so khuluma futhi nangalokho ukuthi ezizwe ukuthi nje inkanuko yami is totally throughout 7 months 8 months it changes, especially abanye bathuka ngesikhathi isisu sesincane athi yabo lokhu kusancane uzokulimaza uzokupitshiza omunye athuke later on ku trimester yokugcina ayibona ukuthi lengane siyezwa isiyalibona nepipi malingena uyabona sokuyihlazo but address that ke doctor ungabusayiyeka umuntu oseke waba ne miscarriage before uba nalelo valo lolo lokuthi isibeletho sisuke si fragile kungenzeka noma yini awu address le. Oh, absolutely. You see Mthiana, the reason mhlambe firstly why ngithi i-pregnancy is relatively safe uma ukulala nomuntu emithi is because kunale fluid ekhona actor njenge shock absorber umuntu emoto yazi shock absorber ibump ukuthi ungalizwi ibump emoto well mongenayo ke imoto so ihump yakho doesn't hit the bump. Okay, all right. Sure. So manje so even if umuntu wakho yakufenda engena kuwena that will ingane is protected. Umuntu wakho ekufenda okay. Umithi uyakufenda so ingane yakho is generally protective ngaleyo fluid ekhona lapho ngaphakathi but also kune plug evala umlomo wesibeletho sakho so nothing actually escapes so ingane is really safe. So manje le plug ivaleka ma kudavazwana ikhona all the time also to protect ingane from infections nento eziningi ngoba phela kuningi ingane kufanele ibe protected lapho ngaphakathi. Okay, so if umuntu elala nomuntu normally ngekho inkinga then that's not a problem. However, sengena kulombuzo wakho ukuthi kukhona abantu ababa nexhala nje lokuthi ngimithi but ngiright uyabona but kube khona abantu abanexhala ngampela ngoba kukhona inkinga use waphuphunyelwa isisi uyabona labo bantu bayi risk. Okay, and yibo labantu engithi ile nhlobo yabantu ongafunakala ukuthi fanele khona udokotela wakhe eqala ukuthi ku safe ngoba useyi risk yena ngoba une history mhlambe eningi ukuthi kuyaphuphunyelwa izisi kaningi omunye uthola ukuthi kuke kwakhona kuba ne fluid ukuthi amniotic fluid ephumayo uthola ukuthi uba nalama finyila navela phume esamithi uyinkinga futhi lo risk nalo uthola ukuthi umlomo wesibeletho sakhe asivalekile kahle lo risk nalo uthola ukuthi uthemithi kodwa elekopha khona abanye uthi ngiyakuma period kodwa ngiyopha then uyi risk futhi naleyo of course also futhi nomuntu omithi ama twins by the way we risk low because of that pressure ekhona ngaphakathi. Okay, so nomzanyana khona othumemithi udokotela akutshela ukuthi umzanyana wakho ume ngenzansi kwesibeletho sakho i-risk futhi naleyo so bonke labo bantu especially later on towards esezoteta it can be a problem ukuthi enze eyocansini so whenever umuntu enenkinga thizeni udokotela ishilo ngaye then ucansi is not advised. Angiphazamisanga lapho ngoba ukhuluma into ebalekile so zonke lezi zinto ayishoyo udokotela zithi ke kuwe uma